Siyabona-ke shuthi amalobolo asenziwe nemishado konke ubhande benolodi sebeyahamba-ke shuthi baye emzini wabo-ke. Ya. Kudlule a couple of months sithi siyezwa u-anti kaNozibusiso noma kaNozibusiso bayakhuluma. Kuthiwa nje uDevil Diliza uzozishaya zonke ziphelele next week ufuna ukulobola uNozibusiso cabanga. Sihambe-ke isikhathi bese sibona abakhongi-ke baDiliza sebefikile kaNozibusiso bashaya sikhulekile ekhaya. Yabo benza lezo zinto lezo, hhayi-ke benze-ke benze, hhayi bagcina-ke bengenile-ke ngaphakathi. Umalume kaNozi ukhona laphaya. Uyena ozobe ephusha amalobolo. Qala nibuke imali yemvulamlomo, 150.